Shemji Entertainment. Sivela la kwavela khona isazi. Imali eyenza sizo kuzolunga ayikhona kuzolunga kuzolunga ayikhona mamela ngoma Amele mvuke kuseni ngibonga umdala njengasemhleni namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekhehleni if you call it a crime show ngiyazi but ngihleli ngisho maslubeka siphenduka itopic yabahlebi niyahleka ngisasifundanga mangabe sesipanela hleli nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni kabena ngiyithandi lempilo hlale emkukhwini oshisa ngomlilo njengoba umakhelwane ngcona sibona ngathi nempiko siphelile ke simile nobamba inkunzi esonto nepreacher basathi badume sonjoba ngene ngidume sintshiza mphando nje mnikele ngijampa amasango ongaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado imali eyangithathela abangani bami imali eyangihlukanisa nomama abantwana bami Hawu Mlungisi Wena wangihlola kuseni kangaka ndoda kwenzakala futhi ngizokunxusa egameni lika Jesu ngicela ningiphe umsebenzi kwakunene nama ngoba ngapha umsebenzi okushanye nali ithemba lami lingilahlekela Hawu manje Mlungisi mawuzozukelela usebakhona uzongincenga igama lika Jesu okungathi ucele lift lapha kumfundisi wakhe akusukungijwayela kabi lokho uyazi na Mlungisi ukuthi umsebenzi uzogaya wona mfowethu uzokunika enkulu imali Shelo bala mfowethu intsha yakithi bulawa sidakamizwa mina mangabe ngiyingxenye yaloko kuyosho ukuthini kwamina kumele ngiqabangele phambili ngisazoba ubaba sazoba nezingane kumele ngicabange usazoba ubaba Mlungisi kanjalo ubaba bani wami cha hawu endoda uyazi ukuthi lentonjana yakho lenilokulwela kangaka izoba nendoda enye ene leyo ndoda izobe ingena ndaba nomunye umuntu nethi into ezoyenza nje sure nje ukuthi ilungisa impilo yayo iphela ngisacela ningichashe mfowethu ngiyadinga umsebenzi Mlungisi azokuphinda futhi lokho angeke lokho kwenzeke wena nje uright lokungivula uvale njengesikhiya sasejele into eright la kuyo kahle kahle ngiyibukayo mina ngathi kumnandi ukuthi solo on busy ngigijima lokho isilonke nalomngane akho Gadasi lo on busy ngingana neinsimba ungathi nimaphara kodwa fela ubala mfowethu sengikuncenge kangaka awunalo uzwelo hayi uzolo into enganayo yabona into esele manje Mlungisi ukuthi nje ngikuhlabe ngambamba uphume la endlini yami uyele emkhukhweni wakho ngiyezwa noma sokungena la endlini ngathi nuka nekhabishe ngenamsobo ngizohamba mfowethu hayi no kepha wazi ukuthi ke angeke hlale kunje kuzongilungela nakimi hayi Mlungisi lo kuyisho kuyozokube nini uyayiduduza nje bona ududuza ngamanga into ezokwenzeka la wena uzobuya la kimi back sisebenzisane mina nawe kodwa into ebhlungu futhi ukuthi uzosebenza kabi because le ntombi yakho le bazobe sebayithathile abanemali unqabile kongisisi Semdinga dangada yile ndoda engaxakeki Shemti uhlala nemali yile ndoda engashayeki Shemti yakanasibaze ebusweni ngiceda kusho yile ndoda engashayeki Shemti yakanamnyango yile ndoda engangeneki I'm the evil endiza ngesidila Zahari Shulo liwe ngiphethe inyeva ngiphethe buhlengiwe iSABC 1 say fake mina ngiyazi Hamba uthi ngicabanga nje uma ngingagesa nje ukuthi walile ufela ubani walile boy unqabile Ayish futhi nambe sengithembile ukuthi makuvela wena uvela nezindaba ezimnandi kunkekora ndoda yabona into yenziwa ufela ubani ayilungile kepha ke sidalwa ngokufana yacaca ukuthi sihlulekile wena nje vuma thathe lo msebenzi kafela ubani cha lapho ngifana ngeke khohleke lo angeke sithi silwela ukuthi intsha yasemzansi iphile wena uthi mangibe ingxenye yabantu ababulela intsha yasemzansi ngeyidakamizwa cha angisho kanjalo mfowethu ngikhulumela ukuthi ukhona ukulobola sinenhlanhla uthole imali yokukhona ukuphila ubugebenga kuyona into kuphele kunikeza imali akuyona into kuphele kwenza ukuthi uphile ubugebenga unyala mfowethu kwezinye inkathi kunzima nongumuntu bo khona kuyabonakala kwezinye inkathi kunzima mina impilo yami iright beyisharp izinto zambe ngizibekile wayithatha wena insimbi zami wayidayisa ngabe ngithatha ihalava ngabe ngacenta emzini yabantu ngabe ngiyiqalile impilo le nsimbi zakhipha 50 rand yini ufosholo bongathola la 50 rand bengizoyithola ifosholo 50 rand angithi bengiyibekile okusho ukuthi bengizobeka ezinye izinele le mali uyangicasula ezweni ukuthi ngihlweke ngempama wena yazi nganami wena njalo mokwatiswe inkinga zakho bese ukhalela mina ngempama cha hayi angeke sebenze fuck man unibulethela ni stress
lethelani stress unokwana abafuna ukuduma ngami ngixakekile imlomo yeni seyishonephi ngoba senikhuluma ngami uzuma makarepa mina ngimthathela ishawa ngifuna ukubona makaqeda uzogezaphi ama-track wami noma ngalala mfana soza phupha ungayibizi ayoni ngoba uzoza ubuhlungu uma ngiqhamuka ngizinsimbi ngiyayidela ngene emlilweni ophindwe kasikhombisa for just ukushela intombi umama akhe akanayibuni kufanele ahlale ngixolisa ukuphazamisa. Angingaxolisi bhuti. Yini ufuna ungishayela ngithi? Awuyazi amazwi akho avela ngihambela phambili angazi ukuthi kumele ngithini-ke manje. Mabe kunjalo bhuti. Ngicela ungazi nje uqale. Umuntu mina. Awu vele kufanele umuntu omuhle njengawe ngeke ahlala ngabe nawo umuntu. Kodwa-ke ngicela kuwe ukuthi uyovusa umuzi kababa. Nawo umuzi wobaba ko-Mtimande uphela phambi kwami. Cha webhuti. Ngike ngakuchazela ukuthi nami khona umuzi engisayovusa. Ngakho ngicela ukuthi ukuhloniphe lokho. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa engikwaziyo nengicelayo ukuthi uvuze uyovusa umuzi womtimande. Nawo umuzi kababa ufa. Isicelo sami leso nje dala umuntu. Webhuti. Ngicela uhloniphe ukuthi ngikhulumise kahle ne. Futhi nje bengamele ngiphendule nje in the first place. Ngakho nje ngicela ukungiphazamise ngicela ukuthi uhambe. Cha phela ungalwe mama kodwa-ke ngoba ngiyakuphazamisa bengicela ukuthi ngikunike nalo ikhadi ungithinte uma uthola isikhathi. Sengiyobona ngawe-ke mama. Lozenza umgumeni usibusiso gabhasha ngimthengela ama-toys azoyeka ukudlala ngabantu amrafu ngiphilisa abantu hard njenge-education kabantu. Now I'm here even ungavulela i-SABC 2 you won't feel at home. Sick ngathi ngisipane bushard bomrapper nje akaja sifana wena usuku lami lisole ngakaqali mangakaboni lengane ngiyamthanda sinenhlanhla yo Azi noma ngathola imali bese ngithola inyama yengwenya lapha eTown. yabona uma uthola imali mfana cela ungenzele ifavor mfana ungiphe kancane dodo futhi ngikhokhe ngoil Cha mina ngifuna inyama yengwenya. yenza lo manje Bathi keep izidliso ngoba yabo kusasa lokho kusayo. Khona izidliso sinenhlanhla sebesiphumile la kuyo. yaphetha fana ukuthi ngihashule ngempama ukuthi ngikuhashule ngempama ngendlela uphetha ngayo lo mntwana uyangithanda lo mntwana ngiyamthanda akonadlisi siyathandana ezendlela Kungani ungaboni abanye abantu? Kuyacaca ukuthi wena umuntu owumthatha abaningi. lokho ngekwenzeka mfana yabona le ngane ngiyoyeka ukuyithanda mase ngiphefumula umphefumulo wokugcina ukuthi uma ngabe le ngane kumele ngibulale ukuze ibe umngane lokho ngiyokwenza Hayi manje. Amazwi okhuluma manje ayakuthusa. hayi mfana angiqondi lokho ukuthusa ngizama ukugcizelela la ukuthi angeke ngivume ukulahlekelwa usinenhlanhla hayi mina ngisaphila ngiqaba mfana Wathi ngithola ugwayi. sinamali Champion xashwa xasho ngiqashile. Xashile waqala. Inqazi semthi wonqazi inqazi. Semthi wonqazi. Semthi wonqazi. lena yinkosi mpumalanga ishisa umdlulilanga shemthi ingahlangana ubeka ujayibisana inyanga labathi ushemthuwet awubatsheli bakamba amanga intombi yapheka isandla enkosi mnyangi Unjani zala? Oh, hayi. Ngabe sozwile sesiwaphi. Phela mina ngidume yonke iML. Ngasozwile kunenkinga. Hayi siyakubongisa. Yazi ngisafuna ukuke ngihambe nawe lekujimeni. Nike nami ngithi ukuyivocavoca nje. Uke wajima phi wena zalo? Hayi, phela yonke into inesiqalo. Nami ngizobe ngiqala ukujima. Awutshele mina. Wenze njani ngalo mahlalela wakho ngomlungisi? Bangikhumbuza wezalo. Sengicabange kahle. Nesinqumo futhi sengisathathile nazalo. Ya. Sithini isinqumo? Ngathi ziyajabulisa lezo ndaba. Sithini isinqumo? Okay. Ngizoqhubeka ke zalo. Ngibikezele kumlungisi. Kodwa phela manje sengizomsiza athole umsebenzi.
Kanti usangana ngempela wena. Hayibo phela Zalo. Mina ngiyona le ntombi eqonyelwa ngabafowayo. Hey, uyabona lento oyenzayo noyikhulumayo manje ukudelela amazwi amama wesinenhlalo. Umama mina ngikaze ngamkhethela nami ukuthi aqhumeke. Ngakho nje nina ngicela ukuthi ningiyeke nami ngiye la ngithanda ukungisa khona. Angizwa Cobo. Wesinenhlalo. Ngeke ube busy ngalo mahlalela thina sithulu yezwa. Hayi kahle. Uthi ngeke. Ngibona ni. Ayidelela. Letha la ngwafinish. Shit. Yabona umlungisi. Uyidlisile lengane yasekhaya. Uyidlisile uma sendenja. Ngeke lengane yasekhaya ibhizi ihlalela uma hlalela inhle kangaka. Uyidlisile man. Ngubani okwazi ukukhipha izidliso? Anayitholela imbiza kaMngcwabhlehlile. Uyipeyde. Isheke sonke lesidliso samlungisi sisibuke ngamehlo sithi nasi. Ngeke phela. Akwazi. Mangiyathoza ngiphatha inkatha ngifuna ukuhlabekisa ugatsha butheleni. Wena isitayile sakho asisebenzi njengekhanda likaThabo Mbeki. I-hip hop isiko lami lento injalo futhi ayijiki. Isitayile sakho ngathi umuntu olela ubuthongo bokufa kahle kahle asivuki. Mina ngihlala ngithopi njengesikipa wena you-under njenge. Ndosi usubhekile. Sengikhona Mntumane. Hayi la. Ngiphethe na amaphepha lana engifuna uhambisele wona. Bengiwenza isiqiniseko sokuthi lama controller wenza kahle umsebenzi. Okay. Kuleke zona njani Mntumane? Ya nakho noma okunye ngifuna ukubuza lapho ukuthi ngabe konke kuhamba kahle emsebenzini kuyasebenzeka. Ya, akumsebenzi Mntumane hayi. No. Khamba kahle konke. Hayi, kungishukumo kunjalo ngoba ngifuna mangabe balwa ama-security ey'nkampani zonke nje nathi sibalwa la ekhaya. Hayi kulowo Mntumane lawo. Uyishaya isikhongosini. Kuzoba njani? Ngithemba wena ngoba umlomo wathi imali. Mawukhuluma kanjalo nje nami ngiyethemba. Hayi khuleka Mntumane. Nama uye ngithi intshwe kancane. Ungakahambi nje ngithi ake ngibonge igalelo lakho oliphethe le company ukuthi usize le company ukuthi ikhule ngokudlodlobala. Mntumane ungasachazi kakhulu. Phela nami ngisebenza la ekhaya Mntumane. And umsebenzi engiwenzayo ngiyawuthanda Mntumane. Hayi, cha. Ngezwakala. Ngibonga kakhulu ndoda hayi. Ngazithathela lamaphepha. Akho-ke. Nazo siyabonga Ndosi. Mntumane. Okay. Wesese. Uyazi lapha efrijini ngikubekela iyogurt. Hawu ngiyabonga. Kodwa kumayelana nani? Hayi, phela wesese ngifuna nawe uke udle nje ama-yogurt alungisa isikhumba. Uthi uzokwazi ukuba nesikhumba esibushelelezi njengalesami. Futhi okunye engifuna ukukhumbula uyabona umlungisi? Umlungisi akayazi sanhlobo iyogurt. Umlungisi uphila ngedokwe nalo hayi idokwe lelo kuthenga. Idokwe lelo kwenza utshwala bamahlambo lemakhaya athole ke lona adle lona. Ungakhona ukuthi ukhulume ungafaki umlungisi enkulumeni yakho. Hawu, wesese. Phela mina umlungisi angimsabi. Umlungisi mina ngamshanga amaguduvelane ngingamhura mina left and right angathathi ma chance la kimi. Kungena ngani kukumsaba la? Wena Zala ufuna ukungibona ngijabulile wena. Kanti ujabuliswa ngumlungisi wena? Mangaba ngijabulisa ukungena lapha. Ukujabulisa ngani kumlungisi ngoba umlungisi isidwedwe nje akanamali uhlala agcoka ibhantshi elisikhoshi nejini eyi-1. Yazi wena Zala uzongisela wasathane. Nasi. Wesese. Wena ukasathane vele. Phela umlungisi usathane uqobo lwakhe. Umlungisi ngendlela ekade amabhadi ngayo. Mina ngiyabona ukuthi unqinasi lo muntu lo uqoshiwe ezulwini. Usathane. Yeah. Wena bani ayidilo ukuqina. Angikushiya. Le yogurt uyidlela la ndlini. Ungayi kuyopha umlungisi yogurt, ufuna umlungisi ahude manje, ahudiswe ma yogurt. Hey, ngeke umlungisi adle yogurt, yohuda lento. Shit. Baba, hila.
Hey. Wena sawuthenga bo DJ Sibu manje wena. Ukangiphi? Abo mlungisi mfethu. Sungenza umuntu omubi manje. Phela mina ngigama. Okay, ukangela mina kuphela. No mfethu. Kube iphutha la khona. Yabona wena wabona uMamboyi nembuzi. Lethi wangijonga sajongana. Mfethu mina ngifande ngendlela eright la. Alright, kushuthi manje ngiya-understand ukuthi imuva imnandi sibaya. Kodwa manje songathenga imuva nothi ubhekelela umalambala. Mfethu mina ngisebenzela ukuhlala, wena usebenzela ukuyolobola. Yabona ngijwayela amasimba ke manje. Ngizokushaya mina. Boqaphela ukuthi ukhuluma ngani. Angazi ukuthi umfakelana usinenhlanhla kulo. Ngiyaxolisa mfethu, kushelela ulimi. Uqaphela ukuthi ilimi lakho lishila kanjani. Kunezinto kumele lingashileli kuzo ulimi lakho. Kwale ngane iyangigulisa, ngihlule ngisho ukulala ngenxa yayo. Andoda awulethe ngishisa. Mfethu, ngasusho kanje, kushuthi kunzima phela ukuthanda umuntu ungasebenzi. Yabona kunzima mfana into engakutshela yona. Akukho lula. Isifundo engisifundile la ukuthi uma ungasebenzi into engasebenzi. Kepha mina noSinenhlanhla sizobuya. Futhi awuyitholi nale drink. Ne. Phela uyisho into nje. Ayifutheke. Lo mfulo wona. No, asiye ndomadoda kancane. Awukwentokozo ukuthi ubone indawo sehamba. Ngaphela ngimthini ngifuna umfundisa umsebenzi. Hawu. Wandoda yazi beke ngathi ukuyibhekisisa kancane leyo nkulumo yami nawe. Ngabona ukuthi hayi akusiyo umcondo omuhle la. Because angikwazi ukusebenza ngigadi. Ngizobe ngingagadile indoda amadoda kahle kahle. Sobe ngifuna nje ukufunda umsebenzi. Awuthi ngikubeke esithombe nje kancane. Ungathi uyatry la ngaphandle ziningi indawo ongafundela kizo ukuba unogadi. Yazi ndoda ngathi lana kuzomile sikhumbuzana ukuthi le company yababa. Awu. Ngabe lo mazwi Mntimande asho ini? Asho ukuthi kahle kahle mina kumele atshele wena ukuthi yenzani, hayi ukuthi wena utshele mina ukuthi ngenzeni. Hayi no, ngiyakuzwa mfowethu, wayazi umfweni bekaqinisile kahle kahle. Ngoba wena uhlezi ukhala ngumfweni kahle kahle. Umfweni akanayo inkinga, umuntu onenkinga la uwe. Mina nenkinga. Ngikushiso yinike lokho ukuthi makungathiwa le company le iwele ezandleni zakho, ingavele nje ishabalala ngokuphazima kweso. Ngoba usuke wathatha le company wayitshela ukuthi wena nguwe. Kanti la kule company le sonke siyadingana ukuze le company le yakhayikini iye phezulu. Lalela-ke ndoda, ngiyabona ngathi uyakhuluma nje uyadilekela. Kahle kahle ndoda, uma uzoqhubeka ukhuluma umathanda nami la, uyethola usujikane la, ngiyakubona. Ngizokukhumbuza lokho. Angiqhashwanga nguwe la. Noma ngabe uswele indawo zokudlala, uzohamba uyodlala le nilothe uphume kimi. Lalela la. Ngizokutshela lokho kube kanye. Uma ngakulinge uphinde ukhulume lawo mazwi wakhulume kimi. Ngizokubonisa amabele enyoka. Ucabanga ukuthi kuyini kahle kahle lo? Ngiyakazi ukuthi mina kahle kahle ngingaqeda yonke lento yakho ukukhukhumala la. Wena bafuni ngijwayeza kabi nalabasebenzi ngiyakubona. Sekwenze njani manje? Halo uThufe lo bala ngazi ukuthi ucabanga ukuthi yini. Thema ngithi ngikhuluma naye namhlanje. Ngithi ngifuna ngifundisa umsebenzi abalo ashiyeni ngalazi. Ufuna ukufunda umsebenzi wena? Lokuba unogadi la kalahle bafike ngilo omncane nami ukuthi ungethembe. Yazi ukulayile. Wena ufuna ukufunda omunye umsebenzi abantu wakho ukuhlula. Yafana lesilimo. Yazi umuntu uphinde wathini kumina. Thema ngithi angifuna umsebenzi wangitshela ukuthi yena ngeke aze akwazi ukusebenza nami. Azwani yena ukusebenza ekhaya. Futhi unabavo kahle kahle uzothuka lesilimo singijwayela kabi. Hayi-ke kanti-ke into emele uyazi ukuthi umuntu uza kuhlonipha. Kumele nawe umhloniphe. Hakho. Ngeke mina ngiloniphe manje nginosakaphi imali kababa. Kodwa nje bafo. Hayi, awenze ngendlela owenza ngayo. Kodwa into engibuka kuwe, yabona abasebenzi ogcina bekushaya. Bazokubeka isandla labasebenzi. Awuthi uyadlala mina bafana ngiyona indlaba ngihambe ngishaba zisho imali.
Uthathe ngishiye mfowethu ngoba manje ngiyabona ukuthi Yabona lokhu kuyasho ukuthi kukhona emothweni. Ngihlupheka kuyazi. Amami